Bonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunensizwa engibhalelile la, umfethu ubhalile wathi, "Eshe mqeqeshi, ngithembe uyaphila bhuti. Nginenkinga engifisa ungicebise kuyo. Kunengane engayibona ngayithanda. Njengenjwayelo, angipholisanga maseko ngayishela. Yangitshela ukuthi ayinamuntu kodwa kungcono asibe abangani. Ngakwamukela lokho ngethemba lokuthi zisangashintsha izinto." Mfowethu uyabona udlale ngethuba la elingqayizivele. Ithuba leli mfowethu, lo muntu lo ubekowakho but wena wadlala ngethuba elingqayizivele. Yabona nje into oyenzile la, wena uvele wakhetha ukungena ngo-180 kwi-friend zone. Wangena ukwi-friend zone manje. Mangabe ungakuboni lokho, ngiyakutshela mina ukuthi uwi-friend zone, yabo. So wena into owenze, yabona intombazane njengoba ikutshela ayinamuntu, and njengoba ikuvezela ukuthi okwamanje asebabangani. Njengoba ngikutshela ukuthi akwamantombazane amanje, kudala mfethu indlela okwakwenziwa ngayo, kudala intombazane uyibona uyigoqa uyitshela ukuthi ayithanda. Mhlambe-ke bese idla ucicane igcine naye isivuma itshela lowo mazi ukuthi hayi naye iyakuthanda, yabo. But manje mfethu siphila kwesinye isikhathi lesi, ngihlezi ngisho leyo nto, siphila kwesinye isikhathi manje. Abantu bamanje bayingozi ngendlela eyisimanga. Bayathwala abantu ngabantu, kuyabulawana ngendlela eyisimanga, abanye banodlame bayashaya, yabo, zonke lezo zinto. So if umuntu ngisho athi intombazane mawuhlangana nayo lapha iyachazeka, but at least izodinga ithuba, yabo, intombazane ehlaniphile izofuna ukukwazi ukuthi umuntu okanjani, iqonde ukuthi ngabe awuyenani umuntu othwala ngabantu mhlambe noma onodlame, mhlambe uhamba uzingela nje ufuna amantombazane ozowalimaza la ngaphandle, yabo. So noma ichazeke intombazane ehlaniphile but izofuna ithuba phela lokuthi understand ukuthi umuntu okanjani, yabo. So that's why wena mfowethu ungene kwi-friend zone ngejubane, ngoba indlela i-approach ngayo uze ngale approach yakudala yokushela. Wafike njengani wayimpintshela ekhoneni, wajaha uyitshela indlela ozizwa ngayo ukuthi uyayithanda. So njengoba ikuphonsa kwi-friend zone, hayi kahle kahle ngoba ingakufuni. Ifuna ithuba phela lokuthi understand ukuthi umjito kanjani, yabo. But-ke uthi umfethu-ke salokhu sixoxa njengabangani, kodwa izenzo zayo ziveza engathi iyangithanda. Emva kwalapho ibe isingifaka kuma-friends with benefits. So mfowethu wena kahle kahle uhlele ethembeni lokuthi ngelinye ilanga lo muntu uzokhiyana naye. So ngamanye amazwi ujabule, uqale waba umngani, wa-upgrade manje ufila sengathi u-upgradeile waba friends with benefits. So unethemba lokuthi usazophinda u-upgrade futhi bese ube boyfriend. Yabona mfowethu, into leyo ekuzoba nzima ngendlela esimanga ukuthi iyenzeke kwi-friend zone la, yabo. So njengoba usagulisa kwi-friend zone, izofika enye insizwa esazi isitori sayo, fika imthathe lo muntu. Wena usagulisa lapha kwi-friend zone, uhlale ethembele lokuthi inkosi yami ngelinye ilanga sizothandana-ke nalo muntu, yabo. Kanti cha mfowethu, i-approach yakho ibe wrong, sebenzisa i-approach endala. Le ngihlezi ngizama ngayo yonke indlela ukukuvezela ukuthi musukwenze njalo entombazaneni, yabo. Uthi intombazane uyibona impintshela ekhoneni ujaha uyitshatsha. Njengoba kutshatsha abantu bayingozi manje, that's why kubalulekile isituphu sentombazane kuphela esithi nje singakwazi sichobozele bese siyakutshela ukuthi siyakuthanda sibe singakwazi. Intombazane ehlaniphile as much as ichazeke iyafuna uunderstand ukuthi zisharp la ngawo. Ingabe umjitoogrand, umjito orelaxile yini, yabo. Ifuna ukuqonda ngenxa ukuthi abantu banjani bayingozi manje. 2020 mfethu siphila kona, abantu bayingozi ngendlela eyisimanga. So kubalulekile ukuthi umuntu umqondo ukuthi uyisima kanjani, yabo. So uthi ubafwe manje into engikhathazayo ukuthi ngabe ukungavumi kwayo ukuba intombi yami ingoba inendoda yini, ngoba ngiyayithanda le ntombi, ngibona ikusasa kuyo. Manje ngicela ungibonise ukuthi ngenze njani ngiyithande serious noma ngishaye into yakhona nje ngidlule. Wayivala lapho kumfowethu. So ngikubona kwamfowethu ngeke uzuyishaya into yakhona lo khuluma ngayo, yabo. Indlela okwenza ngayo ngeke uzuyishaya into yakhona. Buka, singabeka imali phansi, ngeke uzuyishaya into yakhona ngoba wena umngani ukwi-friend zone manje. So umngani akamqabula omunye umngani, kwemabhukini wena uregister as umngani. So umngani akamqabula omunye umngani,
awuzithola usutshaya into yakhona kumngani because umngani njengoba kutshela ukuthi ungene nge-120 kwi-friend zone and unomqansa ekumele unyuke manje ukuze uphume kwi-friend zone. Into ekumele uyenze leyo ukuthi uphume kwi-friend zone ukuze uzibeke emathubeni angcono ukuthi umwinele umuntu because i-approach yakho usebenzise i-approach yakudala yabo. So wena into ebekumele uyenze la lentombazane bebele ube casual kuyona ukhulume ube general because the moment ukhuluma nayo intombazane i-understand ukuthi u-interested kuyena yabo. So wena mase umpintshela-ke manje khoneni ucabanga ukuthi uzovela avume ngaleso sikhathi amanye amantombazane thothi igcwele ngawo but uma ukuthi ayimpintshele khoneni igcina sithi hayi ngicela sithi ukwazana kuqala yabo indaba indlela oza ngayo uza hard yabo awuyinikeza ithuba ingane lokuthi nje niqondane ukuthi kubalekile ukuthi nibonane nomuntu ngoba ngihlezi ngisho mfethu ukuthi bonana nomuntu hlela usukunomuntu nibonane nifundane kulo muntu isima kanjani yabona izinto ziyenzeka umuntu mangabe nibonana ninayo ndawonye endaweni nje ethule ninobabili angindaba ukuthi nibonanaphi but umuntu mangabe la eduze lo muntu omfunayo ziyenzeka izinto ningakafiki la khona umtshela umuntu ukuthi uyamthanda but nje the moment nindawonye mongaspend isikhathi siningi efonini the moment uhlela usukunayo niba ndawonye ziningi izinto ezenzakala angaze ngitshelana ukuthi niyathandana ngihlezi ngikusho lo ngendlela eyisimanga yabo. So into ekumele uyazi nawe leyo ukuthi musa ukutatazela intombazane uyimpintshele ekhoneni usebenzise approach yakudala ujaha kuyijudge uyayithanda izozivikela nayo because ayikwazi ayirelate ngalutho anendaba nawe. So iphoqelekile ukuthi izivikele ngokuthi ithi uma uthi igcwele ngayo uyayitshela ukuthi ngicela sizokwazana kuqala noma ifike kwi-friend zone because nawe uyinikeze ithuba uzangamandla ngandlela uzangamandla yabo. So naye iyayizivikele kanjalo. So that's why mfethu kumele uhlakaniphe manje hlakanipha ngoba ayisimo sesiphila kusona sisafana njengakudala. So nawe phela esikhathini samanje i-approach yakho ayikhombisa ukuhlakanipha ikhombisa ukuba nomqondo ovulelekile. Untombazane ungezimawali ba casual naye hlela usuku nayo yabo. Intombazane mangabe uhlela usuku nayo nibonana niba ndawonye nenze nikwenzayo emva kwesikhathi iyakufunda ukuthi hayi umjito grade lo umjito relaxele lo muntu naye mina naye khona la singaya khona yabo. So uzokuvezela kanjani leso sikhathi kuzofika isikhathi la khona sekubuza ukuthi kahlahle empintshele khonini sekubuza ukuthi kahlahle kwenzakalani laphansi kwethu yabo. Ngaleso sikhathi la khona ingidi namaketanga ezifasa imizwa yakhe seziqathazile waziqaqa wayiqathaza wayibeka phansi siyakubuza kwenzakalani laphansi kwethu. Ingaleso sikhathi mfowethu esekukhombisa ukuthi yazini wena mina nawe khona la singaya khona yabo. So that's why ngithi wena musukutatazela bafu ehlisa ulaka entombazaneni mnikeze ithuba lokuthi nifundane ukuthi nisima kanjani. Ungaziphonsi nawe kentombazaneni ongayazi isima kanjani mhlawumbe uyothuthu hayibo kanti lo muntu uyingozi yabo. So kubalekile ukuthi umuntu uqala uthola ithuba nje lokulaza njengoba kutshela uma uhlela usuku nawo umuntu niba ndawonye ziningi izinto ezenzakalayo ningakafiki endaweni ukuthi uyamthanda kanjani yabo. I hope you understand ngoba lento sekuzofika isikhathi la khona ngingabe ngisayikhuluma manje lento sekukaningi ngiyikhuluma lento yokuthi musukushela ngesidala because isikhathi samanje kumele uphile esikhathini samanje ungenzise njengomkhulu wakho njengokhokho wakho ungasheliso wakhe shela ngendlela yamanje. Labantu bafunda ama-magazines bafunda ama-articles bafunda zonke incwadi lezi zothanda. So now be aware yabo ungafiki ngani 10 off lapha ingani igcwele ngawo but wena i-approach yakho ufike uyatatazela utshela ukuthi uyayithanda yenze njani iyazivikela nayo igcine isithini ngicela sazane kuqala noma ivele ikuphonsa kwi-friend zone. So uma ubusuka kwi-friend zone sekunomqansa ekumele uphume kuwona. So the time usakugulisa kwi-friend zone umjito sazi isitori sakho uyafika ayithatha usale kanjalo wena. So mfowethu wena umqansa sakusalele la phuma kwi-friend zone ukuze izinto zakho zizohamba kahle. So mangabe ufisa ukuze umbona umqeqeshi wensizwa ungaya ku Facebook ufike useshe lapho umqeqeshi wensizwa ufike ungibhalele noma ungibhalele kule email engizoyishiya kule description yale video mangabe ufuna ukuze umbona wami ngenkinga yakho sure.